Sawona bhuti njani? Yeah, sanibona madodakazi. Yep, besilethe ufikile. Ufikile bani konke? Uzwane ukhona lapha kwilist uStromisi. Hello Sindletshe, Thobile. Oh, ngiyamthola. Wena ke, uyingcenye nawe? Nami ngisivakashi ngilethe yena. Wentombazana. Ungazozenza isilima ngathi awusona. Ayikho into ethi sivakashi la. Igama nesibongo. Angithi phela kungenzeka ukuthi abangibhalanga lapho ngoba mina ngilethe iStromisi. Wentombazana. Umthetho wakho usuka le la usuka khona. Hamba uthwabaza yonke le ndlela. Sindwa amaqakala. Zongitshela lento ngitshela yona. Lalela. Ivakashe engamenywanga ayifuneki la. Uthi kuzomela uunderstand ukuthi iStromisi silate nami kumele ngiphinde la ngiphuma khona. Ngijahile. Oh. Yazi umkhonyana ubeke wayichaza indaba lezinto. Le dodo ifika late bese ziloke zichaza into engathi shu. Ukubeke wacaca ukuthi ivakashe njalo akayidingi. Sezwana? Noma silungise la. Uyamazi kona le yena ke leyo mkhwenyana ke. Wena umkhonyana uyamazi? Uyazi into azokwenza wena mangabe ethola ukuthi wena usivimbele la esangweni? Oh, yazi wena ngiyakubona ukuthi ulimi lakho linenkwethu, Yazi ngakukhuluma kakhulu. Asenze kanje ngimfonele. Ima bhuti. Ngiqonda ukuthi mina uqalile umshado manje. Uyabo isikhathi. So njengamanje mhlawumbe ngibalibamba ucingo lwakho. Manje senze njani pho? Mhlawumbe uNkulunkulu wakamasho. Hayi. Wena. Mongibuka. Bona isidwedwe, Bona into yangekolobho ikhumbula mangabe kumanzi. Sorry bhuti. Nami ngiyaxolisa ukuthi angihloniphi. Kodwa ke mhlawumbe ungasingenisa ngoba hayi kanti mhlambe nami nje ngithathe mawala. Hey. Nitheni lethi iStromisi? Yebo. Hayi iStromisi akufasa sifike late ayihamba nawo ungani alisekahle. Elele. Siyabonga. Hayi ngenani? Yebo. Hayi hamba nawo.